welcome back to Sunny Life Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Soap Stories, and namhlanje sikhuluma ngeNimba. Well guys, njengoba nazi ukuthi kune character entsha ekuthiwa ke uAzande ezoba imbangi ke ka Lazarus. Ifamily ke guys ifuna umuntu ozotake over kwiNgcukana Industries, and ke bacanga ukuthi umuntu right kufanele kube ke uAzande, but the queen, the newlywed makoti uZoleka guys uthi ke why kufanele kube uAzande ozophatha ke ilegacy yomndeni ekubeni ekhona uLazarus Ngcukana. Guys, uAzande uzalwa ke umamncane noma ke uanti ka Lazarus unomfundiso, kusho ukuthi ukhulele khona ekhaya, so ubhilonga khona komalume. So uZoleka uzofaka umoya wekhova ke manje lapho lwamndeni ukuthi akufanele kube khona into ezophathwa ke uAzande ekubeni ekhona ke ngibene khona ke uLazarus. Bathi uLazarus guys uzobe ngekho ready ke for lezi ndaba noma ke lesicelo ke sika Zoleka, but ke uZoleka ngathi uzoqhubekela phambili ayikhulume ke nanobaba ukuthi hayibo nicanga ukuthi ku right ukuthi ningathatha ke uAzande kube yena ke ozohula umndeni, yeke uLazarus okuyigazi ke la kwaNgcukana. So guys asazi kodwa nje lento esuswa ke uZoleka izosusa umsindo kulo wamndeni. But ke I don't like this character guys, arrogance yakhe when it come to Qhawe yo nanokuyibona nje kwakhe kuyangibhora ngempela. Ungidine ke sekhuluma ke no mawethu ethi mawethu umngani kabani njengobelana ke ngathi hayibo nangilona bo ufikayo ezophapha. So guys ke kuzoba njalo ke umama umfundiso ayizomphatha kahle ke ngempela lento ke uZoleka ke ayisuggestayo, and bosengazuthi ke the family yam sideliner vele but ke asazi ukuthi guys iyozala nkomoni. On the other side uThumeka guys lokho eshaya njalo phansi ngonyawo ukuthi hey akazobuyelana yena noHlathi, kanti ke undodakazi wakhe omncane uyanga uzovela athi mina ngizohamba ngiyohlala nobaba futhi ayikho ozoyenza. So guys that will force her to come on board. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.